Ngibingelele mthandi walomculo wakithi kaMaskandi. SingabakwaLatha Media sithi asikwethulele nazi indaba ezinhle ezijabulisayo lapho khona umjolisi ethembise khona ukuba ngezi-12 kaDisemba ngoLwesihlanu uzodedela i-albhamu yakhe ezobizwa ngesihloko esithi Inganono, lapho uzobe egijima namaciko avela kuma-genres ahlukene. Singalindela uNaledi Aphiwe, umnqobi yazo u-Aries noNoli M. Bese kuthi lapha kuMaskandi uphinde futhi wagijima namaciko akithi esiwaziyo okunguNavigator Gcwensa, oFisha Bakhulu kanye noLimit Nyala, naye uzobe khona futhi kuyona le album. Izobe iyingoma ezu-16, ezu-8 zigijima uyena nje umjolisi ehamba yedwa, bese kuthi ezu-7 uzobe egijima nazo-ke iy'nsizwa ney'ntombi lezi azobe ezi-featurishile. Kuma-backings uzobe ezenzela yena futhi wonke ama-backings, bese kuthi esiginxini uzobe ebambisene nensizwa esiyaziyo kakhulu lapha ebizwa ngomuntu yenziwa. Khona ama-tracks azobe eshawa umuntu yenziwa, khona azobe futhi egijinywa uyena umjolisi. Ngiyafisa ngazuthi insizwa le yakithi singayiphi support ngayo yonke indlela, siphinde sinxuse nabahleli bemicimbi baqhubeke futhi beyibize njalo le nsizwa siyibone kuyo yonke imicimbi engekamaskandi nengasiyo futhi kamaskandi, siphinde futhi siyibone insizwa yakithi. Sesilindele lona uLwesihlanu, sizwe umsebenzi omkhulu. Ungakhohlwa cibhaza lapha ku-follow, ulike, ushare, wenze konke okuhle, ucommente. Siyabonga. Danko.